NgokukaMarku 7. Kwabuthana kuye abaFarisi nabanye bababhali bevela eJerusalema. Sebebonile ukuthi abanye babafundi bakhe badla izinkwa ngezandla ezimbi okungukuthi ezingahlanjiwe, ngokuba abaFarisi kanye nabaJuda bonke abadli bengahlambisisanga izandla, bebamba isiko labadala, nanxa bevela endalini, abadli bengakahlambi. Kukhona nezinye izinto eziningi abazamukeleyo ukuba bazibambe, njengokuhlanza izinkezo, nezinkamba, nezitsha zethusi. AbaFarisi nababhali bambuza bathi, abafundi bakho abahambi ngani ngesiko labadala, kepha badla isinkwa ngezandla ezimbi na? Wayesethi kubo, u-Isaya waprofetha kahle ngani nina bazenzisi njengokulotshiweyo ukuthi, lesi sizwe singidumisa ngezindebe zomlomo, kepha inhliziyo yaso ikude nami, kodwa bangikhonza ngeze. Befundisa izifundiso eziyimiyalo yabantu. Niyeka umyalo kaNkulunkulu, nibambe isiko labantu. Wayesethi kubo, yebo, nichitha umyalo kaNkulunkulu ukuba nigcine isiko lenu. Ngokuba uMose wathi, yazisa uyihlo nonyoko, nokuthi, othuka uyise noma unina makafe nokufa, kepha nina nithi, uma umuntu ethi kuyise noma kunina, yikhobana, okungukuthi umnikelo, lokho ongabe usizwa yimi ngakho, anisamvumeli ukuba enzele uyise noma unina utho. Izwi likaNkulunkulu nilenza libe yize ngesiko lenu enilivezileyo, nokunye okuningi okunjalo niyakwenza. Khona wabuye wabiza isixuku, wathi kuso, ngizweni nonke, niqonde. Alukho utho olungaphandle komuntu lungene kuye olungamngcolisa, kepha okuphumayo kuye yilokho okumngcolisayo umuntu. Uma ekhona onezindlebe zokuzwa, makezwe. Kuthe esengene endlini, evela esixukwini, abafundi bakhe bambuza ngalowo mfanekiso. Wayesethi kubo, kanti nani ningabangaqondiyo na? Aniqondi yini ukuthi konke okungaphandle okungena kumuntu kungemngcolise na? Ngokuba akungeni enhliziyweni yakhe, kodwa kungena esiswini, kuphumele ngaphandle, kuhlambulula ukudla konke. Wayesethi, okuphumayo kumuntu yilokho okumngcolisayo umuntu, ngokuba ngaphakathi enhliziyweni yabantu kuphuma imicabango emibi, nobufebe, nokweba, nokubulala, nokuphinga, nokufisa, nokushinga, nenkohliso, nokungabi nanhloni, neso elibi, nokuhlambalaza, nokuzidla, nobuwula. Zonke lezo zinto ezimbi zivela ngaphakathi, zimngcolise umuntu. Wayesemuka lapho, waya emikhawulweni yaseTire. Wangena endlini, akathanda ukwaziwa muntu, kodwa wayengena kufihlakala. Kwathi masinyane owesifazane ondodakazi yakhe encane inomoya ongcolileyo esezwile ngaye, weza waziphonsa phansi ngasezinyaweni zakhe. Kepha owesifazane lo wayengumGreki engumSirofenike ngokuzalwa, wamnxusa ukuba akhiphe idemoni endodakazini yakhe. UJesu wayesethi kuye, ake kusuthe abantwana kuqala, ngokuba akukuhle ukuthatha isinkwa sabantwana, usiphonse ezinjaneni. Kodwa waphendula, wathi kuye, yebo, Nkosi, kepha nezinjana zidla imvuthuluka yabantwana phansi kwetafula. Wayesethi kuye, ngenxa yalelo zwi, hamba-ke, idemoni seliphumile endodakazini yakho. Wayesemuka, waya endlini yakhe, wafumana umntwana elele embhedeni, idemoni liphumile. UJesu waphuma futhi emikhawulweni yaseTire, wadabula iSidoni, weza ngaselwandle lwaseGalile edabula izwe laseDekapholi. Baletha kuye isithulu esinamalimi, bamncenga ukuba abeke isandla phezu kwaso. Wagudluka naso esixukwini bebodwa, wafaka iminwe yakhe ezindlebeni zaso, wafela amathe, waphatha ulimi lwaso, wabheka ngasezulwini, wabubula, wathi kuso, Efatha, okungukuthi, vuleka. Zase zivuleka izindlebe zaso, wathukuluka masinyane umthambo wolimi lwaso, sakhuluma kahle. Wabayala ukuba bangatsheli muntu. Kepha kwathi nakuba ebayala kakhulu, kwayikhona bekwandisa kakhulu impela. Bamangala nokumangala, bathi, wenze kahle konke, nezithulu uzenza zizwe, nezimungulu zikhulume.